Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Bebephume ngomningi baba abantu ezindaweni ezahlukahlukene belibangise kwamaphumulo ukuyofihla usiqiniseko Mvelase obengumhlazi kaMaskandi ku TikTok odutshule ngeviki eledlule. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwide media igama lami ngosibonga konke wakandanda Motanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Bebephume ngomningi babo abathandi baMaskandi kanye nabantu abebekhonze usiqiniseko ukuhambela umngcwabo wakhe namhlanje kwamaphumulo. Kulomngcwabo bekunabaculi Maskandi, abahlaziyi baMaskandi kanye nabathandi baMaskandi wonkana nesihlobo zikasiqiniseko Mvelase. Abantu bebebulala inyoka kulomngcwabo bonamhlanje endaweni yakamaphumulo. Abantu babeke usiqiniseko njengensizwe besencane futhi enephupho lokushintsha izimpilo zabantu abahlukahlukene. Bengakusiye nje umhlaziyi kaMaskandi kuphela kodwa kuningi abekwenza ukusiza abantu ngokubaqashisa. Indoda kubeka ukuthi bekhalephe kakhulu ngokomqondo usiqiniseko Mvelase. Owayelive ku TikTok nosiqiniseko Mvelase ngesikhathi ngene indoda engaziwa idubula usiqiniseko ukuthi kumphazamise kakhulu lokho awakubona kumehlela. Uthi mayezwe into equmayo usevela thuke izanye. Ekhuluma neBhanyazi le TV uchaze kanje. Butwami engakusho nje ukuthi ngilimalile kakhulu ngine trauma. Kunabafowethu abangi-offerile sebengibukhelile i-counseling bathathu abekho la eMzansi, omunye use-USA, omunye use-Indonesia, omunye yini iQatar kona, yes use-Qatar. Angisakhoni kahle ukulala nje, to be honest angikhoni ukulala. Sengisaba nalezi imoto kuthiwa ama-sports car like ngala ngisebenzela khona maqhuma lo ukuthi qoqo ngizwe ngaze sikakhala bazosha abanye nginokuhlala nabo ku live. Ngike ngicela ukuthi si avoid lento yokuthi mongena ku live ukuthola ukuthi kuyashayela mhlambe kimina kwaqhuma ngazathi qhuma uthayela kanti kufa umuntu ngamemeza abangesaphendula. Kubhlungu kakhulu nokuthi ukukhamba kwakhe bengikhona and ngifile ngazathi benginaye. Angazi ukuthi ngiyachaza ngikuthini bese kulandela zonke izinto ke ezilandelayo engazathi nginolwazi ukuthi kwenzakalani. Bayazi abantu mina noMvelase benguwumoderator wakhe namhlanje mabengacheck benguwumoderator bengithemba kakhulu ngoba bengasuka ukuthi ngimazi kuphela ku social media, bengimazi even yena personally. Kunezinto eziningi kakhulu bekade siyishare even amaphupho akhe kuningi nje singakusho. Besibhizi njengamanje nje besibhizi sihlela itrip eya eCape Town nokuthi uyosebenzela khona kunemshashe besibhizi ngayo. Kodwa ukuhamba kwakhe ngibona ngazathi mhlambe izinto bekade siyifisa namaphupho akhe awasafezekanga. Kodwa nje lilodwa ngelishilo bhutwami ukuthi lokho bekade kufisa ngoba bekuwumuntu ohleze ekhuluma ngoma wakhe, umuntu obengamkhohlwa uma wakhe njalo kwi conversation yethu, ngaphandle kwekhe lase spa, ngaphandle kwejuice yase spa no banana, bekuwuma wakhe kuzo zonke izinto bekade plan. Bekuma inhliziyo yami ibhlungu kakhulu bhutwami, ngeke ngize ngiqamba amanga. Angazi ukuthi ngingathini ukusuka kwami ngisuka eGoli ngize ngizofika la ingoba bengifuna ukukholwa. Ngihambile ngaye endaweni alimelele kuyona eNigeria, azange still ngize ngikholwe. Ngikubonile still angikholwa namanje ngoba ngilanga kakholwa. Angazi ukuthi kodwa nje bhutwami silahlekelwe thina kakhulu. Asilahlekelwanga as ama nation kodwa silahlekelwe umuntu obekade sicushise entweni ethile besigqugquzela bengagqugquzeli ke kahle.